Singahlala phansi bandana wenkosi. Ayibonge inkosi. Akabonga uJesu. Akabonga wafa endaweni yethu. Baba umntungwa nomuzi wakho wonke angithathe ithuba ngibingelele ngokukhulu ukuhlonipha. Sibonge ithuba elihle kangaka kuba sizoba ingxenye yalokho uNkulunkulu akwenzayo ngempilo yakho egameni likaJesu. Amen. Kuyisibusiso ukuthi uNkulunkulu asibusise ngawe esizukulwaneni sethu ukuba ukhonze icebo likaNkulunkulu eliphakeme nelinamandla egameni likaJesu. We are honored and blessed to be part of your life and the journey of your calling and faith. uNkulunkulu makakubusise. uNkulunkulu makakugcine. uNkulunkulu makakwenzele njalo kuhle. Emini abe yithunzi lakho. Empini abe yihlangu sakho. Nkosi ngavumi nawe as you continue to pursue his holy purposes in this generation. Egameni likaJesu phila ngunaphakade. Ecala semshaya izandla nomndeni wakhe wonke egameni likaJesu. Asibingelele inceke zonke ezenkosi ezikhona namhlanje egameni likaJesu. Umfundisi bese bahloniphile egameni likaJesu. Abantu abasha bonke abakhona namhlanje yamukelana ukubingelela kwami namhlanje bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kakhulu nokuhlonishwa uNkulunkulu ngalenkonzo ngalendlela egameni likaJesu. Ngiyacela sishaya izandla sonke ukuthi sikhona namhlanje. Ngiyacela ukubeka izinto ezimbalwa egameni likaJesu encwadini yamaHubo chapter 11 verse number 3 egameni likaJesu. Then ngizobe sengibeka isekelo ezimbala ngaleli izwi egameni likaJesu bese nihlala phansi egameni likaJesu. uNkulunkulu wangenzela umusa ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu egameni likaJesu. I am a new creation. I'm not even a saved sinner. Nisidalwe esisha. Uma ufuna ukubona umsebenzi wesiphambano uthi wenzani ungabheka empilweni wami. uJesu uyasizana ngeqiniso. Awu amen. Amahubo chapter 11 verse number 3 egameni likaJesu. Mase sifikele sithi amen. Verse number 3. Nxa izisekelo zidilizwa olungileyo angenzani na? Nxa izisekelo zidilizwa olungileyo angenzani na? Namhlanje ngicela ukuba sibhekele lizwi. Ngifuna sibuke nje lengxenye ethi building upon a strong foundation. Awu amen. Uthi David ke uma izisekelo zolungileyo zidilizwa, what can the righteous do when the foundations are destroyed? Uthi when the foundations are destroyed, even the righteous with the righteous intentions, they can never do anything. Awu khona amen enkonzweni. Uma izisekelo zibhidliziwe konke sikwakhayo sikwakhela phekweze. Konke sikwakhayo sikwakhela phekani bazalwane weze ngoba into ofuna siyiqonde bazalwane ukuthi the most important part in what you are building is the foundation. The most important part is either you are building a career, we are building a business, you are building your life, we are building ngoba nensindiso yakhela phekwesekelo esuJesu. Noma ngabe yini ozoyakha funa wazi ukuthi into ofuna uyiqaphelisise isisekelo. Manje ke sifuna siqonde lokubazalana ukuthi the devil does not fight the building up, he fights the foundation. Usathana akalwi nokuthi building ivele. In fact uma uja ukuveza ibuilding upon the faulty foundation utshela ngisho ama-agent akho omnyama uthi myekeni is already on the way to destruction ngoba usuke uzilimaza uma ufuna ukuveza isisekelo kanti ifoundation uyichithile. Awungicela amen enkonzweni. Tell your neighbor, be careful of the foundation. Awunikhona kodwa bazalwane, be careful of the foundation ngoba uma usathane ekubona ukuthi umuntu othanda ukuveza izinto kodwa ungainvestanga kwi-foundation usekuthatha njengomuntu osunga kuye ngoba uyazi ukuthi you never have an impact in your generation.
Musukujaha ukuveza izinto ungakasakisisi ifoundation yento yakhaya. Awungicela amen enkonzweni. You see, bazalwane, there's something that is important that I want us to look tonight. Namhlanje umuntu ojayiphumule ebusuku. Namhlanje mina ukuthi uma isekelo singekho right, awubambezeli uNkulunkulu uyibambezela wena. uNkulunkulu uthi uPaul umpostoli Paul njengenyanga ehlakaniphileyo yokwakha uthi ngabeka isekelo. Usathi-ke owakhayo makaqaphele. Loya makaqaphele is very important in the context of the text. Ukuthi noma uwakha qaphela ukuthi wakha kanjani. Ngoba thina sithanda ukuveza izinto kanti asinvestanga kwi-foundation. Namhlanje, ladies and gentlemen, I am here to challenge our faith. I am here to challenge our reasoning. Ngabe lento ofuna ivele ku-Facebook usunayo i-foundation yayo. Ngabe lento oyipostayo uma ingahlolwa ama-storms, have you built the foundation that can outlast you? Shout hallelujah. Touch your neighbor, big right. Yakha kahle phezu kwesekelo. Uma usakha isekelo, musukujaha ukuvela, build with patience. Uma wakha isekelo, invest, build according to the systems, build according to the specification. Asijahe ndawo, asikhompete namuntu. I am in my journey with myself. Uma uyakha lento yakhe kahle, musukujaha. Ungajaha ama-like upon the faulty foundation. Ungajaha ukuvela kanti ungaka-invest in foundation. Shout hallelujah. Awumtshela makathi yakha kahle. Oh Lord. Washo umpostoli makathi uthi I feel good. Ake nithi amen bazalwane. You see bazalwane, namhlanje ngizokutshela awuthakathiwe, it's just a matter of time. Izwa lento yakhaya. Hayi ngoba ungathatheki, it's just a matter of time. I-attitude yakhe iyasheka, your foundations are shaking. Hayi ngoba ungaphumeleli, webazala, it's just a matter of time. Uma ungakhanga kahle isekelo, noma ngabe yini oyakhayo, it will fall upon the foundation. Shout hallelujah. Alibonge igama kaJesu. Even you see, oh Lord, even in this kingdom, have you noticed what Jesus does not build upon personalities? Embusweni. uJesu akapheka ama personalities. Yeah, upon this rock I will build my church. Ngoba uma ibandla lakhelwe pheka gambushe mhla eshiya ibandla kube ngathi khapha uNkulunkulu. Uma ibandla lakhelwe pheka worship team mhla begoloza bengaquli kube ngathi goloza uNkulunkulu. Kodwa ngizwa uNkulunkulu efusisa izizukulwane esizokwakhela upon Jesus is the author and the finisher of our faith. Every ground is a sinking ground, but in Jesus the solid rock I stand. Awuthi nababu jakhela phezu kwakhe noma ngathi uyabambezeleka kodwa yakhela phezu kaYesu. Noma ngathi impilo ayishashi ngendlela oyifuna kodwa yakhela phezu kwaYesu. uJesu indoda ongayethemba. uJesu uyama nathi lasemzimeni. uJesu uyama noMntomusha. Can somebody shout Jesus? Shana maya kodwa bapha abantu abathi ngiyintantane kodwa ngimi phezu kaYesu. Bapha abantu abathi ngiyidivose kodwa ngimi phezu kwaYesu. Bapha abantu abathi ngalahlwa kodwa ngimi upon this rock phezu kwaleli dwala. Build your finances upon the principles of the kingdom. Build your life upon Jesus. Hayi bazalwane, nimbhekile yena engumqalisi. Tshela ungamthemba uJesu in the season of trouble. Ungamthemba uJesu in the season ulahlwa abantu. Ungamthemba uJesu. Kodwa uma wakhele phezu kwabangani, wakhele phezu kwemali, uma kuphela imali kuphela ukholo lwakho. Shout hallelujah. Umisakelo sidilizwa olungileyo. Kaluphendule naku umbuzo ntambama, wenza njani olungile
iziseke zidilizwe. Can you shout hallelujah? Can you shout? Hey, usathana kanandaba. Noma singabe ikhapula egqoka ifaniselana. As long nomshado singawakhelanga. Sizobambana ngemina enkonzweni sijijele ngamaplate endlini. Ngoba senzela abantu. It's about the status quo. Sathana kanendaba. Bill. Noma ungamemezela ukuthi 2026 is my year of my eating. As long kodwa ungakhelanga. Uzomemeza u24 uthi Rehoboth, u25 ubize ngomunye unyaka, result will be the same. Ngoba in the kingdom foundation matters. I'll tell you never foundation matters. Oh, bazalwana asike entweni emizwa. Asike entweni esamba kuyo asidingi iplate ebumnyameni lana. Lethi yasebenza kodwa yakhela upon a strong foundation. Shout hallelujah. Shout hallelujah. You see, one of the tragedies of building upon a faulty foundation, ukuthi mhla indlu iwa amacost abamakhulu. Amacost. Manje ke thina sizukulwane esakha with the blind spot. Uthi wabona ama red flags kodwa uwa blue tick ngoba wena ushahila ngelikhulu kodwa namhlanje ngiyancenga sondelani owakhayo makaqaphele ukuthi wakha kanjani. Abazalwane, can we prioritize building strong foundation beyond our feelings? Beyond our feelings. Our feelings, they fluctuate. But the foundation remains. How nikhona bazalwane? Awucabange indlu isiwa ne-structure. Nama blocks, nama aircon, no ceiling board. Kanti kube lento wayilungise ekuqaleni. Manje thina sithi siyibona inkinga sithi hayi kuyolunga phambili. Ya uNkulunkulu ekutshengisa ama red flags. Emntwini uNkulunkulu ekutshengisa ama red flags uthi hayi bo uyakubona nokuthi lokuthi wena hayi uyoshintsha phambili. Kanti umshado akusiyisol winning. Uma usuhlala nomuntu into ecountayo i-foundation. Ayikho into ehlongisha ngokuhlala nomuntu bengincomela ngaphandle wena ongaphakathi lokuthi oda inkosi ngiyophuma nini lento. Ngiyacela umuntu omusha namhlanje never bypass foundation. Awakha makaqaphele ukuthi wakha kanjani. Awutshela makhelwane kuyabiza umisiwa yonke lento. Kungcono ubonakala ngathi uyabambezeleka kanti you're putting a right measurement, you're putting a right cement, you're putting a right block. Musukjaha, build the foundation of your soul. Njengoba usheshe ukasuka njena yekuya emzini yabantu yakuphefumula. Oh, uthetha babili uthi yakha kahle. Oh, Jesus. Ngicela ukubeka nazo izinto. Yakha kanjani? Yakha kahle. Wena inkinga yakho uncamile. Ujahile uyaphuthuma. uNkulunkulu akamsiza umuntu ophuthumayo. Yakha kahle. Njoba wena uthi wena mina ngiyagivana unenkinga. Yama emotional foundations. Take time, deal with yourself. Unga-invite omunye umuntu empilweni yakho kanti u-short tempered. Hayi bazalwane, wena uncamile kanti usenengxaki. Okay. Number one, we must know
Foundations are built. Foundations are? Bese ngifayela kuma bracket lokho. It's either they are good or bad. But foundations, they are laborers. They are laborers. Foundations. Noma ngabe ubona ama foundation amahle, noma ngabe ubona ama foundation amabi, kuma foundation there's no coincidence. Someone invested resources and time, energy in building foundation. Ingakho abantu abathanda izinto sezi right bashaya kalula empilweni. Ngoba uma uzongena entweni ngada uyakhanga ubi nayiseyi. Ya uma uzongena entweni esimile kade ubungekho yakhiwa. Sinalo ilungelo ukuthi ushaya impempe sithi mana kancane mana. Lento siyakhanga ngempempe. Kanti la usuka khona bishapa impempe. Awukwazi ukuzobaluleka kade awujulukanga. You see, let me tell you about I believe in the holistic approach. You see, uNkulunkulu unayo tendency yokunginika into oyidingayo kodwa I raw material. Yaba uthola ukuthi wawuthanda umuntu ofit uhlangane nami. Wawuthanda iacademia uhlangane nomuntu ono grade 12. Yabo lokho kuthiwa naye akusiyena ngegama likaJesu fire akusiyena kanti bazalwane ufuna uwazi kuphela. 100% usejusini hayi empilweni. Empilweni uzohlangana nomuntu owu25% bese uya-investa kuma foundation. Uhlangana naye engakwazi ukuthandaza uinveste kwi foundation. Uhlangana naye engakwazi nokupheka kahle uthenga amabhuku uya-investa. Akuhlaleki nomuntu ongazithululelanga. Angikubeke nepoint la. Foundation na laborers. Uyazi ngake ngaya kwenye conference ngimenywe ngeshumayela eGoli. Uma ngifika khona uyabona uma uyi-speaker ulanda e-airport ufaka ehotela udla into oyifunayo. Yabo umuntu nje ulapha. Kwavela ozothatha umnikelo walithatha ngevesi lami. Futhi wenza kangcono ngisahleli phansi. Lento ngithi mina bona ke le ngiyofika ngayo ayena nje wayithi. Ngathi mina ngikuphi la. Ingasukuma khona phela yazi umenyiwe kodwa nje hey deep down ngaze ngayisola deep down. Ngafunda lapho ukuthi as a preacher you must build yourself. Mangifundela ngeBhayibheli lami lesiZulu ngabona lapho ukuthi I need different version for different understandings. Ngoba njengoba ungafuna ukinvesta foundation into uNkulunkulu ayisabayo ngawe, God does not want to launch a failing project. Look at the difference. Look at the difference. Uma kade khuluma umhlonishwa lana ekhuluma ngamabhizinisi, the energy was down. Because when foundations are challenged, sibona ukuthi kubambezeleka inkonzo. Kanti there is a Monday after Sunday. So you say, uma ngithi foundations are built, it's either they are good or bad, but you must know someone invested in this foundation. Umbuzo uthi njengoba ufuna ukuyokwakha phekwa amandla omunye umuntu wesifazane uzolasta kanjani wena? Singavumelana ukuthi lesi sizukulwane kwanda uhlobo labantu besilisa abafuna ukondliwa. Thina sicabanga ukuthi nje hayi isimo somnotho. No, ama faulty foundations.
Ngoba uma ubudoda bakho umele kahle, kumele umama ubengena nobisi ungene nesinkwa, uma engena nokudla ungene nogesi, uma engena nemoto ungene nopetrol. Kodwa because of faulty foundation, odadewethu basenkingeni bayondla engabe bayondliwa. It is the result of faulty foundation. Ngicela amena enkonzweni. Yakubana ufuna ungene nakho. Faulty foundation. Listen to me. You can not only claim your manhood through ukuthi wena uyindoda nje unamama cells. Yeah, ngoba we can never, there's no need to teach about submissions if we have built men with strong foundations. Ngeke sibe nabantu abahlukumeza ama-princesses abo while they are kings, babuye bezoshumeza umzimba kaKristu. It's faulty foundations. Every man must know, ukuhlala ekhweni, it's a faulty foundation. Shothi khona laba bakhulisa into abangayishongo kahle. Yeah, ikhona abayisho abangitshelanga kahle. Ngoba uzovuka kanjani uhambe kanje? Kukhona umamezala wakho la. Kukhona babezala wakho la. Kukhona o-anti bakho la. Hayi bafowethu, let us fix foundation. GBV is a result of faulty foundations. Ngoba umuntu onama foundations are right, uyazi ukuthi laba ngibashayi ngiyabavikela. Faulty foundations. Faulty foundations. When foundations are not right, you want to enjoy and benefit where you never labored. This is the plan of God. God desired from Garden of Eden that Eve must be beneficiaries of their Adam's hard work. Kuthi jobe akusiyona coincidence ukuthi wafika sekunensini ired. Ngoba uma le foundation yokondla ilimele ugcina ucela izinto engacela. Ngiyacela mama. Faulty foundations. Angiyangipluthika kodwa ngiyangizwa ukuthi ngithini. Tshela makana faulty foundations. Angikade dalasi ngicedela abafowethu. Foundations are laborers. Siyavumelana? Foundations are laborers. It's either they are good or bad. But foundations, funakhiwe. Number 2, every foundation must have a beneficiary. Every foundation there must be. Ingakho-ke, I challenge you, Church of Jesus. Go and study your family history. Ukuze ubone mase kuyi-due time of benefiting. It's either they are good or bad, but funa kube uma kusuka ubaba noma umkhulu noma ukhokho wahamba wayothwala engatshelanga muntu. I-foundation le. Ngizweni. Bese kuleyo lineage kwizizukulwane ses4 kuqhamuka insizwa esindisiwe. Yona yodwa kwi-foundation eyakhiwe ngokuthwala. Bese ithola wena la inkonzweni. Esikugqumisile kuphela sangakufaka umbuzo. Uzongena kwi-family history enokuthwala ugogo uyathimula umama wayedla insuku yabona yonke into yakhona njena kukhona ungathi umthandazi khona waba inyanga kodwa ngaphothula bese kuvela oyedwa osindisiwe azolanda wena osindisiwe.
Usabathe uyangena kulo muzi hayi mana wamukeleki. Usabathe uyakrotiza akrotizeki. All of the sudden umyeni wakho aqala etshengisa izinto manje ngathi uthanda amantombazane kanti uhabula kuleya nto yakubo uyasondela kanti wena ufundiswanga ukuthi ngena ne-foundation ulaba khathaya ndeya. Uyabona-ke bafowethu ngizweni umakoti ezolungisa i-foundation la aganele khona kumele avume abamhlatshelo, because there is no redemption without the sacrifice. Uzobezwa kunyaka wokuqala ukuyowu-4 belwa nawe uthi uyapheka ekhishini bethi hey uma wengane kasibuzi khumbula yena ungabanaki wena build the foundation. Memeza igama likaJesu, thandaza silukudla. Uzobezwa emva ka-15 years sebesindiswe bonke ekhaya bethi le ngane yafika incane iza noJesu sasingamfuni kodwa ngenxa yesisekelo esinganyakaziseki. Aseke isisekelo ongasakha ungakafi maqondana naso. That's a bad foundation. A good foundation. Ugogo wakho ubekroshela abantu. Khumbula ayikho foundation engenama beneficiaries. Uyakrosha. Angeni manje awukwazi phela ukwenza bese ungabenefit. Uhambe. Yabo. All of the sudden maphuma result ka matric noma ngoJune ubuza ingane yakho ufuna ukuba yini? Ithi fashion design uthi wena uyahlanya yini? Uyahlanya. Uzothungela bani? Uzophila ngani? Uthi hey awuhamba uyoba udokotela ubo inurse. Yabo uyithatha ingane uyisuse kwi-foundation. Ngoba singafunda sonke eklasini kodwa singabi sonke nama-foundation sonke. Uthothi lo mntwana ubezoba something big empilweni ngokuthunga ngoba akasaqali ka-negative. Ugogo washiya. Wakrosha wanika abantu egqokisa iy'ntandane enza yonke into. Mase kumele kubenefit isizukulwane sesibili noma sesithathu wena uyamdisconnect umntwana. Enye inhlupha idalo ukuthi sakhe eceleni kwama-foundations kanti khona abasebenza ngaphambi kwethu. Aleparasa. Yabona uma uzofika manje ulwe nabantu ofica benza lento usuhlulekile. Usukhahlela i-foundation wayibeka eceleni. Ungaba ngcono ngokwe-understanding nangokwe-revelation kodwa hayi ngokuhamba. Tell your neighbor foundations are leprous. Nkosi yami nikhona kodwa bazalwane foundations are. Yeah, no. Angenzi closing yami, I'm done. Foundations are leprous. Ngicela ukube izinto eziwuthunje ama-marks of cracky foundations. Ubona ngani uma wakhele phe kwento ezoba. Ya, uba nalento isayini yokuqala ama-marks. Uba nalento unama-reversed priorities. Okubalulekile ugcina ngakho. Okungabalulekile uqala ngakho. Yeah, unama zero interest in what matters. Yeah, if you need to study something, do an assignment uyazela. Uma ukhuluma nefone phela 3 hours, unama-reversed priorities. Number 2, you are numb toward God. Yeah, uma khonza ucofa ifone uma khonza uyalala kanje. Yeah, unumb. Ma usenkonzweni uyazela, uma kwi-baby shower uhlala kuze kuphela 6 hours ubhekile nje. Uma ngimuyela phambili kuthiwa today I want to start about the stewardship in the kingdom of God.
Every steward must be found faithful. Say after me, every steward must be found faithful. Kodwa umhamba into zakho ayeye abafazi ayeye uthi ayeye. Yeah, unama reversed unambu toward God. Any son who unama crack foundation, you are numb toward church attendance. Yeah, awunayo lento ethi ngajabu. Mabethi kimi masiye endlini kaJehova. Athi verse number 4 inyawo zami sesimile emasangweni akho Jerusalema. Uma ungajabuli lapha kanti ujabula wena. Which kingdom do you belong to? We are numb toward church attendance. Ulana kuba ne conference enkulu ebandleni uthi wena ngizovela. Ungavela into engaka. Uklokhe emsebenzini uklokhe nasenkonzweni. Any sign of crack foundation, you are numb toward God's principles. You are not a tither. You are not a tither. You are not a giver. Ucinga ushintshe esikhwameni awunikeli. Uthi uma uzonikela uthi kanje. Kodwa uma uphuma nezingane zakho niyodla uhamba endlini ikhadi ozokhokha ngalo libeke kahle, iTP ibeke kahle, kodwa uma uzalana nje uma kuthiwa siyanikela bazali uthi oh piti bhoda. Listen to me. Noma singakunika ithuba, you can't make God moves when you are a thief in his house. Baba awukwazi ukuthetha inhliziyo yabantu bakaNkuluNkulu ngenkonzo yezwi eyephakethe unama restrictions. That's why sinama faith relationship fails businesses yonke into ngoba noma usukutholela ubuhlakani benyama but kwi spiritual account you are empty. Angisho lokho ngoba ngifuna utho. But I'm teaching this so that something must be added. Angazi osuspect bangenza le due diligence. Kuthi uma approachwa ukuthanda konke unye sekuchazile ucela ukubuza umfundisi wakho uthi unjani ezishumini lozongithatha. Baba akekho umuntu ongancisha uNkulunkulu besonke wena. How can a man withdraw from God which is withholding from him? It was easy for Jesus to say, take your net, go to the deep, because I've used your boat. We are a generation that is withholding boat, but we want to withdraw. Therefore, we become a generation of lyrics without impact, of verses without transformation. Because weight matters. Why such a beauty? There's no movement. Why Sunday school incipha imshado? Ngoba uma kufika kuma principles siyayimanda siyachitha senza yonke into. Akekho umuntu ongakhela uNkulunkulu something engakalidli iphakethe lakho. Wonke umuntu omusha la, fix your tithing. If you want to see impact in your life. Fix your giving. So that noma ngabe usathana ukulinde ngengozi ukulinde ngayonke into usathana bethu yakuzama lithi baba noma esefile kodwa umnikelo wakhe waqhubeka wakhuluma. Fix your numbness in the principles. Ebudaleni bakho phela ngamnikelo wenze emsheni kuzobe namhlanje usabenefita ugogo etshala lapha abantu umbili lapha abantu amathanga. You are still benefiting from that foundation. Ezakhe ingane zothola njengoba ustinje kanje. You can't be stingy against your destiny. Baba imali oyikhipha enkonzweni ishiya iphakethe kodwa ayikusasa lakho. Fall
faulty foundation. The last part of faulty foundation, unama faulty foundation into obona ngayo. Entwana zokusiza uthathela kude. Umuntu onama faulty foundation akancane uhambe passage neglobe efile. Lokho ethi mempela oh shit iglobe ngizoyishintsha oh shit iglobe aphuma endlini ogunda ikhathi ka 350 afaka indlela la kodwa abuya azodlula phansi kweglobe. Iglobe 350 ikhathi 350 iglobe 20 rand kodwa ngoba unenkinga uma into izokusiza wena uza kancane kodwa imizosiza ezinye bazalwane. Faulty foundations. Sengiyaphinda. It's not that you are failures in relationships. It's not that you are divorcing because asikwazi ukuphathana kahle. No. We did not do duly diligence in checking your partner's foundation. Number one. You struggle with a partner obengena imodeli yomshado phambi kwakhe. Funa wazi ukuthi la abantu bazosebenza u10% wena uzosebenza u90. Ya ngoba lento uzama ukuzomenza naye akaze ayibone. Akaze ambone uma mephethe isitshe gezisa ubaba izandla. Uyaqala wena uthi hayi phela angithi mina ngigeza ngizala uthi kala ukhuluma ngani kade ngishawotela sigeziswe kanti wena ufuna leya nto wayibone nakayibonanga. Yaqamba lethi sehlanganisa ngishada ngo300,000 vele ihamba kanje. Uyaphala nini u20 years vele ihamba kanje. Ngiyaqala abangakangeni advisor study your partner's foundation. Ya ngeke ngibayifona ungayibambi ifoni bese ubele kubona uqaswa kanjani. Yela ngibenza iphutha elincane umthethisi ubenze elikhulu umnyeke. Agcina you must check foundations. Ngoba bazalwane akusiza ukuthandela umuntu imali yakhe kanti imali ihlala ebhenki. Uthandela umuntu umthandela imoto kanti imoto ihlala egarage. Wena uqala ne-foundation endlini ozadilas. Ashala umangameli izandla. Cela shayele umvangeli izandla ezinkulu. Cela simshayele izandla ezinkulu kakhulu umvangeli egameni lika Jesu. Bhekisisa isisekelo. Qaphela wakha